Hi Frisbee. Phela. Okay, zokhuluma after kokani. Ukonke lona ngithanda nje ukukhalalelisa ngelanga lakho elikhulu kangaka. Siyazi bolujabulele nanoma beuba nama crash outs nyana ngalo namaphupho lawa boziventela ngawo like siyakujabulisela and uqhubeke noziphatha kahle size sifike na kumemulo size nalapho sizokweseka. Siyabonga and siyakuthanda kakhulu. Hi ntwana uNhlanhla lona mina ngifuna ukusho ukuthi ayikuba nawe nje namhla beku unexpected cause yeah nami ngiba nama crash outs la ngikhona nengifunde kuwe leyo nto but then otherwise ntwana yami mina I'm very proud of you and uyazi ngihlezi nginawe every step of the way uyazi nawe from last suka khona nje ukuthi ebunzimeni siyatholakala but ntwana yami ngiyayiqhenya ngawe uqhubeke nawe iphathe kahle and yeah ngizohlezi nginawe nangomemulo nje Sesingcabane mina nawe siloko sihambelana ntwana yami yeah